okade uthandana naye makwenzeka eshona uyaliwa maningaganene nje uyamala lo muntu loyo kuyisintu lokho. Kunabantu abaningi abangayazi le ngikhuluma ngayo, ngiyazi ukuthi abayazi. Omunye uthola ukuthi kuyimanje uyalithola isoka mhlambe athandana nalo kube neyinkinga yabona nje okukanye omunye azaphupha okukanye omunye kuvele mayethu yokuya kubantu bezizulu abantu bamanga kuvela ukuthi hayi ubani uhleli kuwe kanti yena wathi mayehamba esokeni lakhe mhlambe selishonile njalo njalo wafika lapha wafika wakhala leli thuba leli osukusondezelwa lona eboxini nakhe efika ntambama ezofihlwa ngakusasa kusuke kusondezela ukuthi uyomtshela ukuthi awusamfuni njengoba benithandana nje nisaphile emhlabeni ngoba yena useyingale useyakushiya manje akahambe kahle awusamfuni awusathandani naye uyothandana naye mawusumfica ngale hayi manje. Leyo nto leyo ibaluleke kakhulu leyo nto leyo abantu abaningi abayazi ukuzwe ngisho emngcwabeni amantombazane sekenzeka ukuthi manje kufunda incwadi ebhalwe intombazane ebithandana naliso ulizwe intombazane iyopha yabona ikhuluma indaba yamathandana yamthanda njani bekumnandi njani akukho la imali khona uyaliwa and awubi khona vele wena ngolanga lokufihlwa kwakhe futhi awungeni ngisho ukungena kubo ngesikhathi uzomala nifike nihlale nimlinde ngaphandle egedeni before angeniswa ngaphakathi bese niyamala. Yebo ke manje angindisho njalo sekuzikhathi ezintsha nini seniyangeniswa ngaphakathi mayengakafiki kodwa mayisefikile niyaphuma engakangeni bese uyamala mawuqeda ukumala niyahamba ayikho enye into kusuke nizohlala nilinde into esuke ibalekile lokho kumala lokho usuyogezwa ke usumalile usugezwa le emfuleni ngaphandle njalo njalo sokwenza into kanjalo lokho ukulandela okokuqala kusuke kufanele kuqale kukho yilokho uma ungakwenzanga lokho kuleka lo muntu lo buthandana naye uyohlala kuwena nje impilo yakho yonke. Ngiyazi ukuthi le izodida abantu abaningi ngesikhathi dlala ngeqinisa sinesa ama feelings